Sawubona mfethu. Yes. Kunjani? Ngiyaphila. Hawu ekseni kanje ususe emsindweni. Yeah, manje usizo wendala kodwa manje ngizama ukuphela nakhona manje lokuzwakala futhi. Hayi sekungconywana mfethu sekungconywana. Right kodwa? Ngi-right ngizwile kuthiwa uproducer wami la lokho engixwayisa ethi nje uzongithatha ungibhekisele ngithi mina ungeke azayenze leyo nto kumina. No, ngifuna ukuthi sikhuluma kanjani sikhuluma ngani? Hayi cha ngeke uzuyenze leyo nto kumina. Khuluma. Alright so mfethu ngiyazi ukuthi sekuvelile kaningana ukuthi kukhona iqembu kuthiwa ama West abanye bathi wawa West yini leyo nto awungitshele ngayo. No lana sihamba lapho asitheleli uma sisebenza begazi lahlala so man ngila betas ngile today ungangokuthi thina siphile ukuthi thina siyanquma siyabulala ngoba siphila nesebenza kangegazi so nje sitheleli so manje njengoba kuthiwa West it's a group yamuzwa ngithi kuzwa kahle mfethu. Yes, group le engaphotheleli esidila nje negazi ukuthi usuka afike kanjani ukuze kwenzeke kona cabanga ukuthi ngizvala lapho. Okay ngiyakuzwa manje ungichazele indaba nidinga igazi what is indaba libalekile igazi kunini? Lo mbuzo ngizokuphendula sizokhuluma manje. Ngoba answer khona kodwa nje ngithule umthetho ukuthi sina zonke inombolo esiyidalayo nje sethu sidala nje ekuthenini sihamba ngegazi siyabulala abona manje ngizamanzi nje kwabulala ugeneral wethu nje wabulala ugeneral nje ayikho into abayenzima khuleka Mawuthi ayikho into abayenzile uchaza ukuthini? Senjalo ukuthi ugeneral nje bemshayile namanje kusazoba khona umuntu futhi ngoba into engeziphela. Nibangaki mhlawumbe mawucabanga mani nonke maniphelele? Ngithi mawucabanga nibangaki mani nonke maniphelele? Hayi ngeke ngicabanga ukuthi sibangaki ngizokutshela nje mina ukuthi siyaxhumana thina. Shuthi la kuma 500 600. Yeah, because bese umasi lo semsholo ukuthi kwinani esinalo inani lenombolo thizeni lakhona nenombolo yazi. Yabo kodwa inani lenombolo ethize njengoba ngitshela ukuthi silandela umthetho othize lo mthetho lowo umthetho uhamba nenombolo umthetho othi nanoma yini mina ngayala ngavuka ngisebenza ngale ndlela engitshela ngayo ngaya mhlawumbe ngakubuzwe ngawo. Okay asiqale sikhulume ngawe kancane ukuthi wena ngifuna igama lakho ungangitshela igama lakho but ekhaya usuke ekhaya linjani? No ngisakhumbula ukuthi ufike uzazi bese uyakhula khulisa umzali bese uyakhula bese impilo ozobe soyiphila wena bese uyabona ukuthi uphila kanjani ufuna ilandelana ithetha abazali noma wachuza ukuthi wena mhlawumbe ufuna ukuphila kanjani akusiwe. Okay awukakangiphendule wena imag ngifuna sihambisane mina nawe ufuna ungichazele ukuthi wena ukhule kanjani ukhule ekhaya kusonto kwakhona uma nobaba kanjalo. Yes tuwa abazali khula right upbringing yami was right then it's changed like solid impilo yami shithe lapho. Yashintshiswa yini le yakwenza ukuthi uthathe lesinqumo sokuthi uzongene kwilempilo ephilayo? Ngicela ukuvala ngicela ukuvala lapho ngoba manje uzochazisa omunye. Ngiyafuna ukwazi ngoba ngiyenzela ukuthi mhlambe njengabazali khona la thina singanaki khona okuphoqa ukuthi ingane igcine singena kulempilo leyo ekhethayo so ingakho ngifuna ukwazi ngoba ngifuna ukwazi ukuthi indaba ukhethe lempilo eningi kanje ama options ubungaba mhlambe umdlali webhola ubungaba umuntu oyaphesheya usebenza ubodokotela. Mama ngithi uyasebenza lapho khona.
Yebo. Yes, sebenza nathi mfethu. Akona umbuzo lami lokho angakafiki ekutheni nenzani. Ngibuza wena siqu sakho ukuthi yini indaba ukhethe lempilo. Ubungaba inoma yini. Uyazwakala ukuthi umuntu mhlawumbe owaye nefuture enekusasa eliqhakazile why ukhethe lempilo. Lesho siqala amakhulu iqala namansakhula bese ngithathe kabe ngikanga engapheli boshwa ngelekele so bedanyana bese ke iqala lapho ke izitokeke. So wahlukumezeke ejele. Nalo ngabe lahliziyo yabona ngabe lahliziyo isekhona igama layo. Okay, so uma ngafika umuntu ethi uyakuthanda manje akunika uthando ngeke uzokusize lokho. Bethu ngifande umuntu efazane. Umuntu nje ngishabe kuthiwa ubaba wakho afike akunika uthando akuthathe akise mhlambe egoli akuhlalise hotel anihlale nibonde nidlo ice cream nenze lezo zinto uchobona singeke sasiza leyo nto. Kuyona nto leyo ngisebenza ngayo nje. Size naye sisebenza ngayo. Sila nemali, usuke nemali, fanele sisebenze njengoba bengichaze sikhale sanda ukubuza ukuthi sisebenza kanjani. Kulento shaya lo muntu lo thanda ngoba mhlawumbe ufuna ukuthi indlela yokuphila. Futhi kakhulu manje. Indlela ezoshintsha ngayo ukuthi bani ngabe uthiniwa. Wena indlela ezoshintsha ngayo ukuthi usilandele nathi uthiniwa. Nanoma yini yonke sisebenzayo ngeke sashintsha. So when ufuna ukuba general nawe. Angisho ukuthi ufuna Dog umshayeli kumele kube khona umuntu ngoba letho lifanele sakhuleka kahle into eqhubekayo. Okay. Inayo yenu le ngomshaya kodwa izoshaya ngani sizophinde uvuke futhi khuleka. Okay manje nitholani ngalento? Tholani. Yeah utholani ngalento yini ekunika leyo nto ukuthi lokho uqhubeka uyenze lokho ubulala abantu yini ekujabulisayo uyajabula mhlambe khona into eyisilwana nayo ehamba nemithi kwenzakalani kwena ayisiya imibuzo yakho yenza ukuthi kholo masabona mfethu yabonje ngibuza yes yabo ngoba ngikubuza angikubuzi ngoba mhlambe ngizama ukuexpose noma kanjani ukuthi ngiyazi ukuthi phakathi njengoba uthi unembeza awukho khona akwazi ukuthi awukho so ngizama ukuthola ukuthi yini le kwenza ukuthi wenze ngoba kuwena ithumile answer yakho i-answer ngoba ngithenze ngithumile yakho Elungipha manje ngiyacela ngoba ngifuna ukwazi ukuthi yini le kuphusha ukuthi yenze lento ngoba ngeke kube ukuthi kumnandi kweni masubona idumbu lele phansi ubona igazi ubona imndeni ikhala wazi ukuthi wena ubona abantu mhlambe yabo njengoba nawe uthi uyasebenza uhambisa ukudla ekhaya mase khona omunye umuntu ekhaya eselikhaya seluwile all together kuthiwa ingoba kushone lo muntu mangabe ubufuna leyo phone ke mhlawumbe ubungayithathi phone uhambe nayo indaba kufanele nibulala ile phathi ngizama uyithola indaba kufanele kube khona ofayo umthetho sawujoyina thina lo umthetho sawujoyina esisebenza phezu kwawo ukuthi every time we day night we have to we have to hambe nyawo futhi mina hambe nyawo ngomhlanga ngami ngoba ngisiqhaqeni ayi sami ukuthi ufunde uziyazi. Okay bakhona ke nibaxolelayo mhlambe mawubona ukuthi okay lona ke siyamxolela ngesize simbulale noma nibulala zothi into dalela la noma yini mina enjoy ngitshela ukusebenza nomthetho umthetho wethu uthi manje mase ngipointile fanele kushone khona siyosebenza kanjalo indawo engisebenza ngayo abe ngizothatha le phone ifunda bayifona ngisebenza bayifona sebenza bayifona mali encane phone ngingena bayifona. Okay usebenza ini wena mhlambe kuba abantu mhlambe abathiza bayikhulu mhlambe usebenza njengenkabi into kanjalo yonke leyo nto le masihlanganisa into yodwa ngoba uzodubula ngikwazi ngiyasudubula ubulala uzozova kwena into endlini la into ngizofuna wena ngifuna niyadlwengula besifazane niyababulala niyayibulala ingane hayi uzongula amantombazane singeke ngathi
amantombazane left ngathi athanda ngapha nangapha sendaba zomdlengule esisebenzi indaba abafana abancane abangazi abangashelanga abancane thina sisebenza intombazane okudlile abantu labo besindlela nabimali angezwa mthembu manje uthe ijele lakuhlukumeza yini la kuhlukumeza khathi usejele ijele sifama kumnandi qala nje kanjalo ejele kumnandi uyayenza la ngaphandle esongena khona mayafika khona iyashintsha funde kho mama funde kho baba funde kho funde kho futhi funde kho siswakho sokhona insizwa bakudlwengula nawe ejele sokhona insizwa kwazi kwenza kanjalo nasebenza ngenombolo futhi shuthi wena odlwengulayo shuthi wena obadlwengula ejele no indaba yokudlwengula ihlukile mina ngithi 36 sangeza ngithini 36 ngizongule eMarch ekumine yabo yami inombolo yaso 36 ayivumeli ukuthi ngihlalele la ngifakela wona. Okay manje ukhona umuntu mhlambe oniphethe ongaphakathi ejele ngoba ngeke ngayizwa into enjalo ukuthi wani naniphethwe la. Everywhere. Ijele singabalazi iqhaqa. Okay mangayona iWest ngobani leli linye iqembu enilwa nalo ngoba kuthiwa khona iWest khona elinye. No, ngikwazi ukukhuluma ngabanye abantu bengivala futhi angisalapha. Likhona kodwa elinye. Nakho ngithi ngicela ukuvala asihlala ngikwazi ukuthi mina ngisacela abantu ukuhlala nawe ngeke ngikhulume nawe abazali basaphila. Yeah. Uyabathanda abazali bakho? Yeah, they know still some. Ayazi. Labathanda problem ukuthi sazi umzali akasonto tekutala ingane maseyekile umzali usengafakwazi ukubamba lesimo family mina kwami umzali nje siyasipitsana ibona ukuthi ayenze into abayifunayo ukuthi njeke lento le ngoba ngeke la ngafa kuphela yazi ukuthi uNkulunkulu uyawazi ukusebenza phela komuntu ucabanga mhlambe ngokushintshe kodwa mhlambe uNkulunkulu usangakuthinta inhliziyo yakho ushintshe. Yeah, because you know as uNkulunkulu I think so as you said but so uyakholelwa kuNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu khona uyazi ukuthi uNkulunkulu abothina bensangazi wethu sinabayazi ibosha izolithandaza kakhulu nabantu abafuna ehlezela abantu abasonta esonta nabo la njengoba ngihambe nasonto batha ukuthandaza kusho ukuthi uthandaza uNkulunkulu okwesinye isikhathi ungathandaza uthandaze kodwa umuntu ongayena uNkulunkulu oyi opposite ngoba uNkulunkulu ngeke phela azayivume lento eniyenzayo ukubulala abantu yena umuntu yena mthetheleli wethu lo yena mthetheleli wethu lo njengoba sithi asethelele nje yena uthethelela thina ke ikhona indlela yokuthi mhlambe ungiboneke mina sikuhlale sikhulume nawe ngiyathanda ngempela ukuhlala nawe ngikhulume nawe ngoba ngiyazi ukuthi akuwena lokhulumayo no ngicela ukwenze awuthandi no ngekwenze ngiyakwazi nale ngihlala khona ngizokwazi okay kodwa ngiyakucela ke mfethu ukuthi mhlambe uke ucabangisise lento okubulala abantu imaki ingane unazo wena yazo 5 mangase kube khona umuntu obulala ingane zakho ngendlela wena obulala abantu ngathini ngikusho lo ngizwa kanjani cha sithi awusekho wena ngithi ushilo ugeneral akasekho nawe kuthi uyashona kusasa ingane zakho usezisele azizodwa usekho wena ngithi ngeke usawazi ukuyiprotect khona umuntu ozowenza exactly lento yenze inganeni zakho even lezi ke ezamantombazane mangabe ikhona ezamantombazane ayihlukumeze exactly njengoba uhlukumeza yabo ngihamba Dumizulu ngihamba ngoDumizulu ngoba emva kwami wangitshela nje ukuthi ngicela uziphele zohamba mina ngishona emhlabathini sikhona izami ngemuva ngomsebenza lo msebenzi kahlungu Okay omncane kunani nonke uneminyaka emingaki ngifuna ukuthola lokho hayi wena hayi iminyaka yakho omncane kunani nonke kuyiWest uneminyaka emingaki la 18 khona bamkhombayo lapha eNanda bathi uneminyaka yo9 hayi ngoba ngimbali lo kwamanje akhona yena kodwa nje ngimbali kwamanje akwazi ukuthi enze exactly izinto ezenzayo kodwa yena uyenza naye lo wathi nje manje umshayi uzobona
uzobona. Okay, okugcina umbuzo ogcina ngiphendule lo kuphela. Ikhona yini imithi enisebenzisayo na? Ekwazi ngabe khona. Khona inyanga nje ezihlalela ukunisebenza. Uyazi bafuna imali nje na. Njengoba bafuna imali yendlela abasebenza ngayo nami ngizokufanele ngibona ngashela imali. Bathi benza ingane zami ngemali evalweni ke nami ngizosebenza ukuthi ngenze ngokwenza lokho ngithathe kubona. Ngiyakuzwa mfethu noma into eyishoyo nje ngiphatha kabi ilimaza inhliziyo yami ngoba nje mangicabanga mina ngicabangela into ezinkulu ngicabangela nenza into ezinkulu la eMzansi kodwa nina nizicabangeli le nto ucabanga ukufa ayikho into ozoyithola ngokufa mase ufile futhi ayikho into ozoyenza mase ufile so sekuphelile ngawe yabo sina sinifunela ukuthi nibe ngesivaleni manje ungathi alright mfethu okay ngiyabonga kodwa kakhulu isikhathi sakho great salute. Alright ube nosuku oluhle mfethu sibonga kakhulu usinisikhathi sakho The good day now, yeah. Thank you so much. Great.